khetha ukuthi uyothola ezinye iy'kabhu ngaphandle. Hayi bo sisi uba isikhabu. Ima-ke Samkelo uqala Ngikhuluma nawe Samkelo, yini lo yenzayo? Yini lo yenzayo? Akukhulumeki yini? Akukhulumeki. Samkelo ngicela uchaze. Ungijwayeza nawe ubiza mina ngesikhabu manje uba isikhabu Samkelo. Uwena sisi. Mhlawumbe awuzwanga kahle ngizokucacisela uwena isikhabu. Samkelo, khuza into yakho le. Ibamba. Ungambizi ngedwa sisi. Khuza into yakho le. Uyangijwayela. Akakhulumanga iqiniso ukuthi unaye umuntu. So wonke umuntu uyashayelwa, alikho icala ngizokubeka kuwena, awonanga lutho wena uqome umuntu okade kushayelile wakutshela ukuthi uyakuthanda. So alikho icala ngizolibeka kuwena. Inkinga yami ilapho Samkelo. Kuhle nami ngiyindoda enganelisiyayo. Ya kuba indoda kwakhe akusebenzi-ke manje. Awukhulumeke mqondo. Okay, naba-ke sebehlangene manje. Ngicela uchazeke ukuthi bahlangene nje uze wazitholela ngokwakhe umuntu wakho ukuthi wena ubhizi nomunye umuntu. Ngiyanibingelela nonke babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza la ngamandla ezulu. Namhlanje ngizovakashela udadewethu kule show ngesimanga sokuthi akayiboni into right kahle hle manje kwi relationship yakhe. So sizokhuluma naye sithole ukuthi ithini inkinga, kwenzakalani ngaye, sibone ukuthi sixazulula kanjani i-solution izogcina iphumile yona. Ngiyafisa ukuthi nginikhumbuze lapha kwimpande zama-Afrika asathe khona ama-products kuze kube manje ungasithinta ku-062 219 7748. If kuwukuthi khona isifo ogula ngaphansi kwaso, musa ukuthula. Akekho umuntu ozobhula ukuthi wena uyagula. Kodwa phumela obala uchaze ukuthi awukho right ngo-1 no-2 no-3 ukuze uzokwazi ukuthi uthole usizo isikhathi singakandi kangakho. Kunezifo la mnyango uthola ukuthi usuthula isikhathi eside awusakwazi nokulapheka nakahle. Kodwa uma iminute ubona ukuthi khona into engekho right ngayo, kuphumela obala uchaze ukuthi awukho right ukuze ukwazi ukuthi uzothola usizo. Ungasithinta ku-062 219 7748. So-ke asike size ukuthi usiphathele ini. Sabona kunjani? Yebo, sawubona. Alright? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Uma bani? NguMadlamini, igama lami ngu-Amahle. Usiba likhulu Yebo. noma usiba lincane? Kunguphi emakhaya wakho? KwaMaphumulo. Kuphi noMaphumulo? KwaMxhosa. KwaMxhosa. Yes. Khona indawo kuthiwa KwaMxhosa khona? Ukhulele kuphi? Kodwa ngikhulele eMlazi. Oh, okay. Okay. Abazali basaphila bokwatho? Yebo, basaphila. Bashadile? Okay. So ukhulele kuliphi side? Kwela mama noma la baba? Phela ma. Kodwa ubukwazi ukuyo-check ubaba nanoma nini uma ufuna ukumbona? Yebo. Okay. So ngicela ukwazi-ke yini ekuphushile ukuthi uzofinyelele ku-show ethi umfunani umuntu wami, kwenzakalani ngawe, i-relationship yakhe ihamba kanjani, ithini into, u-happy, awukho happy, if awukho happy bakuhlupha ngani, kwenzakalani? Ngicela ungiqale la uhlangana khona nomuntu othandana naye manje. Ungichazele ukuthi wahlangana naye kumuphi unyaka futhi nahlanganela endaweni enjani, futhi i-relationship mayiqala ubekuphethe kanjani, nawe futhi umphethe kanjani. If kuthi bekukhona ushintsho, ungichazele ukuthi ushintsho luqale ngokuthi and ngikhulumile naye umuntu wami ngamtshela ngikho right waphinde uqhubeka nento eyodwa, or mina ngumuntu othulayo angikwazi ukuvela ngisho ukuthi angisekho happy nokuthi angizwani nokukhuluma kakhulu nje. Ungichazele yonke into because mina bengingekho ngiqala ukuthandana, bengingekho eqala ukuhlupha nokuthi uyakuhlupha, angazi lutho. So ngicela ungibeke esithombeni, ungiqale eqaleni uzofinyelela kuvuthundaba. So mina nomuntu wami siqale ukujola kwakuyi-24 zaFebruary. Sesino-5 years isijola manje. Okay. Nje kwaqala kwaba mnandi, engiphethe kahle, ku-right. Siqala ukubonana ngamthanda-ke futhi ngoba enenhliziyo enhle. Okay. Engayenzi into ebhedayo engayiboni. So nje kwaqala-ke kwashintsha, some understand nje sometimes
uhlala nami u-3 hours sometimes nje ubuye anganginaki ayihambele iy'ndlela zakhe. Okay. Sometimes ubuye angitshela ukuthi sengiyisicefe kuyena. Akutshele aphimise. Athi sengiyisicefe. Ha. Like nje akasesiboni vele isidingo sokuthi alibele ehlala nami. Manje mina ngoba ngiyamthanda-ke ngeke ngize ngimyeke. Okay. Into kanjalo. Ikhona into ebambile ephathekayo ukuthi mhlawumbe usebhizi la ebhizi khona omunye umuntu. Ya, ikhona. Kwenzeke yini ongitshela? Ngimtholile-ke Jola nenye intombazane. And leyo nto ayingiphathanga kahle ngoba phela mina ngiyazi ukuthi ngiyamthanda. Kodwa yena lento aseyenza nje angi-understand ukuthi uyenzelani. Kwenzakalani? Eish. Unakho kodwa ukuthi uyakwazi ukupha udlebe lokuthi akulalele mekukhona into engakujabulisanga, into ongekho happy ngayo. Mhlambe masuyikuphimisile azame ukuyishintsha noma kuthiwa uyayiphimisa kuyafana nje. Akazoshintsha yena wenza into ayenza ngesikhathi afuna ngaso. Uyazama ukungilalela ngaleso sikhathi aphinde abuyele futhi Enza into aqale phansi futhi. Usamthanda ne? kakhulu futhi. Awufuni ukuhlala naye. Angiyimisi. So if uyathola vele ukuthi okay lento ekuphushile ukuthi uzofinyelele kule show iyiyo vele and akadingi umuntu ozongena nje phakathi kwakhe naloyo muntu if ukuthi ukhona. Uzokhetha ukuphuma noma uzo-understand. Ngizobadedela kakhulu. Uzobadedela. Awuphinde ungicacisele futhi ukuthi yini ebambekayo oyitholile. Wenzani? Wenzeni noma? Hleze sefonini. Sihleze kwama-calls nje. Mengimbuza ukuthi ukhuluma nobaba vele athi hhayi akuyonto ebalulekile yonke leyo nto leyo. Kushuthi ngolunye usuku-ke kufona umuntu ngiyibambe ifoni. Okay. Isho intombazane ithi hhayi ngicela samukele and I'm like uzomenzani athi hayi bo indoda yami. Athi indoda yakhe. Yes. Mina ngiyamtshela ukuthi kanjani ngoba phela nami indoda yami le. And futhi kade saqala lento esiyenzayo athi hayi yena bengayazi-ke leyo nto leyo. So nje ngathi ngiyamtshela mina ngathi cela ayidelete bandle inamba yakhe ngoba nje angifuni ukuxabana naye. But uya-understand ukuthi omunye umuntu wesifazane usheliwe nawe ngale ndlela owashelwa ngakhona. Ngiya-understand. Kodwa naye ukuthi akahloniphanga mina. Okay. Mhlawumbe ukube saxoxa sasobonisana ukuthi hhayi Wawungavuma yini? siyavumelana Manake. ukube Okay, saxoxa. manake. Wawungavuma yini wena? Cha, phela If-ke naxoxa-ke kulungile but wawungavuma na akutshele ukuthi khona omunye umuntu amthandayo. Okay. Njengoba unginikezile inamba yamuntu wakho, ukhona umuntu afike naye ahambe naye. Ngimcelile ngasicela afike kwi-live show. So ukhona omunye umuntu wesifazane ahamba naye. So ngizocela ukuthi unginikeze isikhathi esincane ngikwazi ukuthi ngikhulume nabo kuqala. Bese ngiyakulanda bese ngiqede ukukhuluma nabo. But uma ngisakhuluma nabo ngicela ukwazi ukuthi imuphi umbuzo ofisa ukuthi ngikubuzele wona kuyena. Ukhumbule ukuthi akazi ukuthi wena ubhalele kwishow, ukhumbule ukuthi akazi ukuthi wena ukhona la. Ufisa ukuthi ngikubuzele ini, ufuna ukwazi yini? ukuthi ungithanda weqiniso. Okay. Ngizozama. If uyaphika-ke ukuthi akekho umuntu athandana naye phambi kwamuntu wakhe, shuthi angisakwazi ukubuza lo mbuzo. But ngizozama. Ngiyacela ukuthi ungineze isikhathi ngikhulumisane nabo. Buka lapha ekhaya ngiyafisa ukukhumbula ukuthi ngomhla ka-16 June iy'mpande zama-Afrika zikhethile ukuthi okungcono zinicabangele zithole indlela mhlambe engconywana yokuthi ningakwazi ukuthi niqhubele ngempilo ni-right nigezekile. So bakhethile ukuthi okungcono akiwe emanzini nifake ngendlela engafakwa ngayo emanzini ke nikhuculule imimoya emibi mhlambe izinto eziningi ezinivalelayo because singabantu siphila emhlabeni asazi ukuthi siphila nobani abenze ini kanjani kodwa siphinde sihlanganyele nabo and imimoya imimbi ngale ndlela ukuthi iyathelelana. So iy'mpande zama-Afrika
ziphume nokuthi ngomhla ka-16 June kuyiwe emanzini. Nakhona alikho nanesenti abalicelayo ukuthi ukhokhe. Into ongase ukhiphele imali ile ukuthi kufanele ugibeliswe uhambe uye emanzini kusuka eThekwini eDurban Station. So ukuthi uzogezwa lokho awukhokheli, ugezwa mahhala. But-ke iy'ngcukaca eziningi mewuthi unemibuzo eminingi odinga ukuyibuza ungafonela u-062 219 7748 ubuze ukuthi mhlambe kuhambe ngasikhathini kwenzakalani nani nani, kodwa nje umhla ka-16 June kuzoyiwa emanzini. So ngiyafisa ukuthi nawe lapha ekhaya mawuthi uyabona ukuthi unenkinga ey'ningi, mhlawumbe uyafuna umsebenzi awutholi noma kade unawo umsebenzi but uphelelile futhi nangendlela ongazi nokuthi ungayichaza uyithini, akuhlangani mhlawumbe abantu abakuthandi, mhlawumbe umuntu onesidina, mhlawumbe awuthandeki phambi kwabantu, ungasizakala uma ngase kuthiwa uya emanzini. Alikho isenti kufanele ulikhokhe ngokuthi uzoyiswa emanzini. So nanoma ikuphi ofuna ukubuza, ngiyacela ungagejwa umhla ka-16 June, awuzokhokha mali, ayikho imali ofanele uyikhokhe ngaphandle kwemali ye-transport. So izinto ey'ningi uzozibuza ku-062 219 7748. Ngiyafisa-ke ukuthi lapha ekhaya uzibona ukuthi unenkinga eningi, ungafisi ukusala. Ungafisi ukusala, impilo yakho le, and impilo ifika kawodwa, and iy'nhlanhla zifika kawodwa. If kuwukuthi uyazibona nawe ukuthi ume ndawonye awuyindawo nje ubhajiwe, hamba uyogeza mhlawumbe kuzokusebenzela. So thinta u-062 219 7748. Okwamanje-ke ngicela ukuthi nisilandele i-couple yethu kwi-love show ezosichazela kabanzi ukuthi baphila mpiloni. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi i-Love Show. So sizokhuluma-ke nayo i-couple yethu ngoba sihleli nayo, bazosichazela kabanzi nje ukuthi baphila mpiloni kuthando lwabo. Sanibonani yaphila? Ni-right? Okay, ngicela ukuthi igama lakho nesibongo nala usakhona. Mina nguSamkelo wakwaCele. Ncika. Cele. Oh, Cele. Yeah. Okay, kuphi nendawo? Chesterville. Chesterville. Akuphi emakhaya wakho? EMatatiele. Matatiele. Yeah. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala usakhona. Andisuka kaMngoma, ngisuka kaMaphumulo. Ngoma. Yes. Okay, kaMaphumulo. Yes. Okay. So ngicela ngichazele kabanzi lana hlangana khona kwakumuphi unyaka and naphathana kanjani la kuqale khona i-relationship. So noSamkelo sihlangana kwenye event eyayikhona kaMashi. Okay. Yes, it was 2024. If I'm not mistaken. Yes. Saqala lapho ukuthandana nje. Yonke into i-right, akukho oku-wrong guy, konke nje kuhamba kahle. Yini oyithanda kakhulu naye? Ukuthi umuntu onenhliziyo enhle. Okay. Yes, yabona. Mediniwe umuntu onjani? Mediniwe nje ujolo kwenzani? Uyathetha or uyathula or uyasuka eduze kwakhe? Mecasukile yena asiyena umuntu onodlame, ukhetha ukuthula ngoba umuntu onokuthula. Okay. Iyo into ethanda ngayo leyo. Yes. Alright, so the time kade ekushela wathi kuwena ukhona umuntu athandana naye or wathi kuwena u-single? Wangitshela ukuthi akanayo umuntu. Wakutshela kanjani? Yes. Okay. Cela ukubuza bhuti la. Yeah. Yini yakudonsa lethenini mnakhe mshele iqala i-relationship? Yini le othi nje ngayithanda kakhulu ngaye, akafani nabanye abantu besifazane, ngithanda u-1 or 2 no 3 ngaye. Uhluke ngaye? Usisi ngeke ngithi mina ukuthi usisi la sahlangana khona ba ukuthi nje ngasho ukuthi i-connection mhlawumbe. Okay. Lapho uthando mhlawumbe nami ngoba la ngikhona ngabona nje intombazane e-right for me. Okay.
mhlambe the time kade uqala ukumshela noma niqala ukuthandana, wathi unaye umuntu athandana naye or wathi usingle? Wangitshela ukuthi umuntu osengile onganamuntu. Akanamuntu. Akanamuntu. Okay, now ngiyakuzwa. If kuyenzeka ngelinye ilanga umbambe ndlela thizeni ukuthi ukhona umuntu athandana naye, mhlambe ngaba ngamshiya or ungahlala wazi ukuthi okay, okusalayo nami ngiyamthanda phela, akuzoya ndawo mina, noma wazi ukuthi usenomuntu wakhe. Kungaba nzima kakhulu lokho ngoba manje nami lo umuntu engimthandayo ngalesi. Kungaba nzima kakhulu lokho kodwa but ngoba nami nguwumuntu ngingazama nami ukuthi ngikhohlwe kuye ngoba phela nami ngeke ngibambelele entweni esengekho. Okay. Sisi wami, if uyambamba ucele ngelinye ilanga ukuthi ukhona umuntu athandana naye, akunandaba noma umficile, mhlawumbe akufihlela yena, akunandaba noma ubengenamuntu kodwa mhlawumbe khona umuntu okujoyinile ofike emva kokuthi wena kade ufikile. Afike emva kwakho kodwa umbambe ukuthi usenomunye umuntu and uyambona ukuthi usemathandweni nomuntu lo. Ungakhetha ukuthi umshiye noma ungakhetha ukuthi uqhubeke uthandane naye ngokwazi ukuthi unomuntu wakhe, ukabe ngokuthi nami ngiyamthanda umuntu wami nami enokuhlangana leya relationship leyo. Ngoba ngiyamthanda yena kunganzima ukuthi ngimyeke. Sengaba-ke phakathi kwami naye usisi lo azobe nayo ukuthi siphethene kanjani ngoba ukumyeka. Kodwa wena awunankinga. Okay, ngisafisa kona ukuthi sikhulumisane, nginemibuzo eminingi engisadinga ukuthi ngiyibuze ukuze ngizonazi kahle kangcono noba two since nifikile kwi-live show. Kodwa kwamanje ngiyacela ukuthi niphakameni nibheke ngala ukuze ngizokwazi ukuthi ngilande isipho ngisibeke mase siyaqhubeka-ke siyaxoxa sonke. Ngiyacela ukuthi usondezele isipho. Ziyakhala manje. Cela usondezele igift yethu ubeke nje la phezu kwesihlalo. Ngicela nijikeni udadewethu ngicahlala le, ubhuti ngicahlala ngala. Khona siwazi ukuqhubeka kahle nengxoxo yethu. Usa right? Ubonani? Ngomtshela. Hey, ujabulile yini? Awukho right? Awukho happy? Ubonani? Bhuti usa right? Yeah. Uyamazi udadewethu? Ngiyamazi. Umazela kuphi? Bengithola naye. Bewu? Besithola naye. Hayi manje. Namanje sathola naye. Namanje hawu. Hayi bosamukela. Imake ngibuza umbuzo mina ngathi. Ngithanda kade ehlangana nawe wakutshela ukuthi usingle noma wathi unomuntu yini? Utheni? Wathi usingile. Okay ke. Samukela wathi usingle. Khuluma wathi. Hayi bosamukela. Ubani-ke lona? Niyajola benjola. And bavele bagqoke ingubo ezimnyama wotho. Kwenzakalani? Awungichazeleke. Awungitsheleke ukuthi ithini into yakho. Ngicela ukwazi cela. Sabelo khuluma. Ngithola nawe amahle ngithola naye. Ngosutshola naye manje. Yeah. The time kade uhlangana nomuntu wakho lo ufike naye kwi-live show utheni wathi usingle right? So uqale nithola naye. Amahle ngithole naye for 5 years. 5. Ha! Umfihleleni pho mawushele enye intombi. Unezathu nayo amahle ngenza ukuthi ngimi naye ngingasajola naye isikhathi esiningi. Okay, ngicela ukwazi izathu. Amahle uyazazi lezo izathu? Siyasikhuluma naye sengibuza ukuthi why yabo ngoba isikhathi esiningi amahle umuntu usayitshitshi amahle. Hawa uyitshitshi nje kahle kahle. Oh, uyitshitshi. So ufela ukuthi uyitshitshi. Ufela ukuthi yonke into oyidingayo awukakayitholi kuyena. Awuyitholi. Pho kanti waye ungamyekeli ke? Ngoba ngimthanda. Okay, shoot ma ukumthanda wakho umbonisa ngokuthi uthole omunye umuntu. Yikona ukumthanda kwakho umbonisa ngakho lokho. Phela nami bengafuni amahle hle ngiyamthanda yabo. Amahle umuntu ohlezi ebhizi isikhathi esiningi yabo ungamtholi. Yabo ngimfonele hlezi ngitshela ukuthi ubhizi. Nami kahle iyo into angiyenza ukuthi nami phela ngiyindoda yomZulu.
iyadinga nayo ukujabula. Ima-ke nto So awumyeki ngani Amahle ke? Ke ujabule la ujabula khona kodwa Amahle kuba ukuthi umyekile. Amahle uyaziwa ekhaya. So mayaziwe ekhaya Umuntu vese khona ngiplana izinto eziningi. bafa angisho uyazibona ukuthi awukho ready uthanda netshitshi. Awuliyeki ngani ke itshitshi ke uqhubeke nempilo yakho ke. Ungangeni kwenye relationship usathandana netshitshi. Ayathi wena unenkinga nokuthanda netshitshi. Awumyeki ngani phela umdedele abanye. Mhlambe khona abanye abangaba right ukuthi bathanda netshitshi. So wena wayobamba ngapha nangapha. Shothi uyakunikeza lento engakuniki yona. Ngobusho nawe. Hayi bosamngeke Okay, mase uthinike ngama feelings akhe. Njengoba sekubambile manje kufanele kwenzekeni ngama feelings akhe. Kufanele enze njani ngenhliziyo yakhe. Kufanele enze njani ngomqondo wakhe. Amahle kahle lokho ngithi ngiba honest nami kahle. Amahle ngiyamthanda. Okay. Kodwa kunezinto nami ngizwa kunamaheme. Zokuthi Amahle unabangani bakhe vese uhamba nabo. Bonke abangani bakhe bona abawola ama-virgin. Kodwa inkinga yena yedwa Amahle yena uyi-virgin. Into esahle sibanga leyo. indaba uthi inkinga. Kanti ukhona nomthetho obhaliwe ukuthi uma ungaselona itshitshi uhamba nabantu abangaselona amatshitshi. Shuthi awuzozu uma uyitshitshi awuzwani nabantu abangawona amatshitshi. Ukhona nomthetho obhaliwe phansi washicilelwa ukuthi amatshitshi ahamba namatshitshi, abangawona amatshitshi bahamba nabangawona amatshitshi. Ukuthi nami Amahle izinto eziningi anginazo umtshela ukuthi nami sometimes abangani bakhe abaningi bola bathi ngithi ngiyabathemba ngithi bamnike i-advice right ku-Amahle ngoba naye Amahle sinokubamba nje ephunyuke nje ngimfonele akatholakali. Ubuye ungatholakala? Yeah. Why? Ngibe nenkinga yefoni. Oh, inkinga nefoni. Iyakhokhelwa every month. Manje mina Okay. ngiyazingeke lo nto ukuthi inkinga yefoni. Okay, ngiyakubona-ke kwefoni wecele. Sengibuza ukuthi mina ngoba ubonile ukuthi akazi ukukunikeza konke osuke ukufuna. Why ungamyeki? Uthandane nomuntu ozokunikeza konke okufunayo. Sengithathe isikhathi eside sitsholo no-Amahle kunzima ukuthi uvele uyeke into kade oyiqala. Okay, shuthi fanele uhethe ama-feelings akhe ngesimanga sokuthi yena uyitshitshi. Ukuthi bengafuni vele ngale ndlela. Ubuplaneni kanti betheni plan yakho? Uyakhumbula ukuthi usazozala umntwana wentombazane nawe? Uyakwazi lokho, right? So uma uprovider umntwana wakho wentombazane umenzela yonke into njengobaba, kodwa umbuke enciphe emzimbeni ngesimanga sokuthi akekho right la ejola khona noma mase ekhulile lo muntu ambonayo ufela nje ukuthi yena usayitshitshi. I-boyfriend yakhe akakwazi ukuyinikeza lokho abanye abantu abazoqhamuka emaceleni bayinikeze yona. Sekufanele afele lokho. Uthola ukuthi uzoyithanda i-boyfriend yakhe. Wena ubhizi uyamkhulisa umntwana wakho kahle umenzele yonke into ayifunayo njengendodakazi yakho. Kodwa umbone ezaca. Uthola ukuthi ukhinyabezeke lapha kwi-relationship le anayo ngesimanga sokuthi yena ufele ukuthi uyitshitshi. Ukuthi phela nami ngeke ngijabulise imisebenzi yenzani. Phawu yini phawu umthathelani kanti ngesimanga sokuthi uyitshitshi ubusazo ufuna kwenye indawo la bazokunikeza khona. Ukuthi phela Amahle naye ngiyamthanda ngoba nawe Usulibala ukuthi uyangithanda. Okay-ke uma umthanda awuveli ngani kanti kubo-ke bonakala ukuthi uyamthanda. Uyazazi yini izathu zakhe ezimhlalisa ukuthi abe yitshitshi namanje? ukuthi uyazi nayo ukuthi izinto bese siyayikhulumile le nto ukuthi sisasebenza phezu kwayo ukuthi ngivele kuwo. Okay, wena uya-enjoya ngala yena uzilondile. Wena fanele u-enjoye ngala yena uzilondile yena. So uyothi uma usukhathele u-enjoye lapho usafanele uqala phansi ubuyele kuyena. Ufika no-100% kuyena, yena -0. Iyona lento eshoyo. Naye ngeke ube 100% sure na ukuthi sayibhajile namanje. Hayi phela futhi inhlamba-ke leyo. Samkele. Inhlamba-ke nje leyo angicela ungayisho kanjalo amagwayima akho lawo cela uwagwinye ngoba yena wakutshela kanjalo. And akukho lula ukuvesana ngisuke ngimbuzi nje manje ukuthi usayi-virgin yini. Sicokhulula. Ufunani endodeni yami? Ngifuna lokho okufunayo sisi wami. Hayibo. Sisi ufunani endodeni yami? Samukele indoda yami angitshela ukuthi yena akanamuntu. Samkele. Ubalo. Mina angikubeka icala. Wena washelwa
njengawo wonke umuntu, naye usheliwe naye. Kodwa icala ngilibeka uSamkelo ngesimanga sokuthi akakhulumanga iqiniso ukuthi unaye umuntu. So wonke umuntu uyashelwa, alikho icala ngizokubeka kuwena, awonanga lutho wena uqome umuntu okade kushelile wakutshela ukuthi uyakuthanda. So alikho icala ngizolibeka kuwena. Inkinga yami ilapho Samkelo. Ukuthi wena ngiyindoda enganeliseyo. Ukuba indoda kwakhe akusebenzi-ke manje. Awukhulumeke Mqondo. Okay, naba-ke sebehlangene manje. Ngicela uchazeke ukuthi bahlangene nje uze wazitholela ngokwakhe umuntu wakho ukuthi wena ubhizi nomunye umuntu. Ngala umthebise ezinye izinto, ngala ubhizi nokunye. So ngicela umchazele ukuthi ithini into, uphinde uchazele nomuntu wakho futhi ukuthi ithini into la, because boba wathi bayadinga ukuchazela. Ubashele wena wabasukela bayithulele. Bengazi baze bakutshela ukuthi bayakuthanda, wabasukela wena. So ngiyacabanga ukuthi uyabakweleta lolo lwazi lolo sikwenzakalani phakathi kwani. La le 3 le kwenzakalayo. Lento eyenzakalayo la. Uthi angathandi ukuthi iphele ngale ndlela. Ukuba bengathandi ngabe nomuntu oyedwa okuzobonisa ukuthi bongathandi ukuze kufinyela. Finyelela la. Nami ngithanda ukuthi bamahle naye ngimazise nawe ukuthi uningi nami. Khetha ukuthi uyothola ezinye iy'kabhu ngaphandle. Hayi bosisi bayisikaphi. Ima-ke Samkelo uqala Ngikhuluma nawe Samkelo, yini lo yenzayo? Yini lo yenzayo? Akukhulumeki yini? Akukhulumeki. Samkelo ngicela uchaze. Uwena sisi. Mhlawumbe awuzwanga kahle ngizokucacisela uwena isikabhu. Samkelo, khuza into yakho le. Ibamba. Khuza into yakho le. Samkelo chaza. Yini manje? Chaza yini ongayachaza? Uthanda Baba uthu. Ngeke ukwazi ukusithanda sowu. Wena uJehova uthanda wonke umuntu. Ah, indoda yamzulu enjani? Khetha kufuna. Indoda yamzulu enjani? yenza into Ayikho indoda Ukusho ukuthi wena nje kunama ima usho ukuthi wena uzama ukuthuka amadoda omzulu. Akhona amadoda amazulu njengamanje athanda omkabo bodwa. And bayenzile indlela bayifakile effort ukuthi abahambe bayovela ekhaya labakhosikazi wawo. Benza izinto ngendlela esemthethweni, bahlonipheka okwamadoda omzulu. Thithi ufuzo luyadlulela-ke ngoba labo ubaba ufuzo lwana hayibo No phela awukwazi ukukopela ukuthi ubaba uphile empilweni. Wena nobaba aniphiwanga impilo yodwa. So akusho ukuthi ngoba nakho babe nesithembu nawe usuphoqelekile ukuthi bana nesithembu akuhambi kanjalo. phela isithemba usenze inganalo uthando khona. uyibiza ngesithembu lento yakho lo doti owenzayo isithembu. Kopela umtshengiseni wena uzoba nesithembu. Ubaba unesithembu. Wazini ngesithembu naSamkelo? Angazi ngesithembu. Ngibe ngisho nje ukuthi mina ngizalele isithembeni angazi Ukuthi ukhulela isithembeni akusho ukuthi uyazi ngesithembu. Ingqinamba ubaba sekabhekana nazo akaze zayixoxele wena. So awazi lutho ngesithembu. Awunaso isithembu. Umuntu onesithembu umuntu olobolile wagcagcelwa wasina unkosikazi wokuqala kuphinde kuyima ezama ukuthi ahlangane nalomunye naye asine uyena umuntu onesithembu leyo. But isithembu somjolo asinaso kwaZulu. Esomjolo asinaso kwaZulu. Singabheja manje. Asike isithembu somjolo kwaZulu. ukuthi na amahle bese umuntu naye bengisazovela kubo ukuthi nini nami ngisahlanganisa. Hayi cha uyachaphaza. Usahlanganisa kubo kwengane usahlela ukuthenga ifoni Samkelo nalezi ifora. Ngicela bachazele ngoba manje ngoba isithembu leso sifisayo sikahlangani chaza ukuthi ithini into la njoba niba u3 kanje. Le triangle le ngiyacabanga ukuthi kubafanele ukuthi bazi ngayo bobabili abantu bakho. Ukuthi bobabili bese ngiyabathanda bobabili. Awukwazi phela ukuba Awukwazi uJesu. ukuthanda abantu abawu2 isikhathi esisodwa. Phela bokuthi nabo bobawu2 nabo bangangishiya ngisale ngiqhubeke sale kimi. Shutha abancengile. Shutha abathandi. Athi ngiba Yonke leminyaka usincengile. athi ngibancingile.
Ngibathanda ngendlela engibathanda bobabili bathanda kakhulu. Ayikho leyo. angeke. Usithandani udoti Samukelo? Uyalazi igama elithi thando noma maniyalisho nje Ngiyalazi ngoba uthando. ulizwile somewhere. Isithandana nje guys. Uthandana nobani? Uthandana nobani Samukelo? Nawe isithandana nje nawe. Na ngoba nami ngithandana nawe. Samukelo qale nimthandana noAmahle. Hawu, mama sijule lapha 5 years. Sesinganani isikhathi sithandana mina nawe? 2 years. 2 years. Oh, shuthi vele akakutsheli. Shuthi uyangithanda mina ukudlula wena yabo. Ngcono nivele niyeke nina lento. Siqhubeke mina nawe yabo. Siye. ngeke ukuboneke lokho Samukelo. Kuzokwenzeka indoda yami le. Indoda yami le. Indoda yami. Ngithi sisindoda. Sisindoda yami le. Samukelo, ngicela usukume uthathe umuntu wakho uphume naye. Mina ngiyindlela engithanda ngabe ngithanda ukuthi ngabe nabo babili. Awukwazi phela. Awukwazi. If okay fine. Meke ukuthi wena ungitshela mina ukuthi ubathanda bobawu2 kulungile. But ngicela usukume uthathe lo office ukumchazela yena kuqala ukuthi kwenzakalani la uphume naye. Ngeke ubachazele bobawu2 kanye nganye ngeke kuze kwenzeke sidalo nje. Lo office angazi ungamchazela ukuthi kwenzakalani la qala ukuze aze kuqala. Phuma naye umthathe umdodze ngesandla uhambe naye. Uzohlala phansi. Uzohlala phansi. Uyavumela hambe. Akukho khona la yaphi. Uyavumela hambe. Ukhetha. Wesamukela kwindawo. Oh. Mbuka lapha ekhaya nizibalelele nani ukuthi kuphethe ngakuphi. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, share, ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi. Uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy.